Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibando kubingelelayo ngithi uJesu KRISTU Inkosi. Nawe vuma futhi usho njengoba ngisho uthi uJesu KRISTU Inkosi. Ngiyamdumisa ke uNkulunkulu wethu kakhulu siphuma kwimpela sonto. Sibe nenkonzo isibusiso kakhulu ngithi angidlulisa ukubonga futhi noma ngishilo enkonzweni izolo siyabonga kakhulu kothisha baka Sunday School. Sibonga imisebenzi eyenzakele, sibonga konke ngendlela emangalisayo. Bengizokucela nje ukuthi uma ufuna ukubona kahle lokho okuzwile ku YouTube ku WhatsApp ngena ku YouTube. Lapho uzobona kahle izingane zenza into yazo uzibuka ngamehlo akho kungabe indlebe kuphela. Ukhumbuleke ukusubscribe nabazali beingane nibacele basubscribe uzobushumayele kakhulu ngoba njalo inkonzo mayingena izongena inotification kumzali agcine esesilandela agcine eselalela agcine sesindiswa kube umqhele wakho ekhaya ezulwini. Noma ubani omsherela lenkonzo umcele asubscribe uxolo. Noma ubani futhi omthumelelayo umcele asubscribe kakhulu ke sengikhuluma ngohlangothi luka YouTube. Kodwa ke siyambonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo ukuthi uvume ukuba isebenze sokuhambisa ivangeli. Uvume ukuthi noma ngabe awukhulumanga kodwa nje ukudlulisa inkonzo ku WhatsApp uyisa komunye umuntu noma udlulisa umtshela ngenkonzo ezitholakala ku YouTube. uNkulunkulu uzokubusisa kakhulu ngalokho. Uzobona kuvuleka iminyango evalekile ngoba wena usebenzela uNkulunkulu. Hayike ngiyabonga kakhulu sikhumbuzane ngolesihlanu kuleli sonto umhla ka8 mangaphazami sinenkonzo yama-senior citizens ogogo nomkhulu. Ogogo nomkhulu abathanda ukuza siyacela basazise lungakashayi uLesithathu. Kuzosijabulisa kakhulu lokho ukuze sikwazi ukulungiselela laba abezayo. Masedlulile uLesithathu ngicela ungabusazikhathaza. Nesizulu siyasho sithi elisuka muva likholwa izagila. Ayike nokho ngiyabonga uNkulunkulu wethu abe nawe akubusise usamema ogogo nomkhulu ukuba beze bafike eRichards Bay ebandleni laseNtabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Akukho lutho olukhishwayo luyimali. Wena fika nje sizoba nenkonzo emva kwenkonzo sibe nezibiliboco. Abantu abadala banzelwe nekhekhe. Ngiyakholwa konke uNkulunkulu uzokwenza ukuthi kuhambe kahle kakhulu. Sesineminyaka eminingi siqhubha lenkonzo noma ngeke ngisakhumbula exactly. Ngicabanga ukuthi siqale ngo-2012 mangaphazama. Ngicabanga ukuthi siqale ngo-2012 lenkonzo sesiqhubile kuze kube manje. Siyambonga ke siyamdumisa uNkulunkulu ngayo. Ake siqhubekeke nenkonzo yethu lapho sikhuluma khona ngabampofu. Ngicabanga ukuthi asibuyele ke siqayile esihlokweni sethu sabampofu. Ngoba khona olunye uhlobo lwabantu olungenayo kwabampofu. Lolu Jesu athi mayelithuma wathi ungaphathi ibhantshi lesibili, ungaphathi isikhwama, ungaphathi iyika. Obani labo na? Abefundisi. Yebo ke abefundisi banamhlanje sebakhonza imali, bashumayela iprosperity, banikelisa ngenkani, banenzisa izinto angazisho uNkulunkulu ezweni. Angeni ke lapho. Kodwa nje umfundisi nje phaqa ubizwa engenalutho. Uma enotho uyavithizwa. Kususwe yonke into ayithole ngamandla akhe ukuze angagcine ekhomba ethi amandla ami lawo. uNkulunkulu engimaziyo ke unjalo. Ngike ngisherele nami ufakazi bethu
sinomama ukuthi sidlule ezikhathini ezinzima kanjani. Njengoba sikubukeke ngathi kungconywana manje sidlule ezikhathini ezinzima. Hayi ngoba sasihlupheka, sasinezinto, sisebenza sobabili, sisebenza kahle ngendlela emangalisayo, sinakho konke. Kodwa emva kokuba sengibiziwe, uNkulunkulu ngikhuluma into engiyaziyo, wazivithiza zonke izinto kufanele ngithi ezami, ezamandla ami. Kwaze kwafika la uvuleka khona umqondo, ezazi sasele ngase ngizinikela kuNkulunkulu. Emva kokuba sengizinikelile ngathi Nkosi kwakho, ngisho ibhantshi engiligqokile, ngisho isudu engigqokile, ngisho isicathulo, ngikunikela kuwena. Wayesiyaqala kuNkulunkulu wasebenza. Kuyasiza-ke ukunikela. Ake sifunde izwi lethu lomgogodla basePhilippi chapter 2 verse 9 kuya ku-11, kodwa kuhle siqale ngokukhuleka. Babongcwele babolungileyo uNkulunkulu wethu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho. Ngiyakhuleka ukuba Nkosi ube phakathi kwethu ngomoya wakho ingcwele. Ubusise ilona loyo olalele manje ngegama elinamandla leNkosi yethu uJesu Kristu ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu, siyamdumisa kakhulu, muhle nangaso lesi sikhathi. Sifundeka abasePhilippi chapter 2 verse 9 kuya ku-11. Fundeka kanje: ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba. Verse number 11, nezilimi zonke zivume ukuthi uJesu Kristu inkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uYise. Masivuma nje sithi uJesu Kristu inkosi, kuba inkazimulo kuNkulunkulu uYise. Uthi-ke uJesu, sesibuyele endabeni yethu-ke manje, lapha kuMatthew chapter 10, siqala kuverse 40. Xolo. Siqala kuverse 40. Onamukela nina uyangamukela mina, ongamukela mina uyamamukela ongithumileyo. Verse 41. Owamukela umprofeti ngegama lomprofeti uyakuzuza umvuzo womprofeti, nowamukela olungileyo ngegama lolungileyo uyakuzuza umvuzo wolungileyo. I-challenge enkulu le, kodwa uNkulunkulu uyalimela izwi lakhe, uthi ngiyalilinda izwi lami kuba likwenze lokho engilithume khona. Ngakho-ke uma siphuma siyoshumayela, angikhulumi ngami njengoba uNsibande ezephesini, ngikhuluma ngabefundisi manje. Uma bephuma befundisi boshumayela, uthi uJesu owamukela lo mfundisi wamukela uJesu uqobo lwakhe, owamukela uJesu wamukela othume uJesu okungubaba uJehova Sebawothi igama lakhe, uNkulunkulu kaAbrahama, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaJakobe. Ngakho-ke owamukela lo mfundisi kufanele azi ukuthi wamukela inkosi uJesu. Owamukela inkosi uJesu wamukela uBaba, umnikazi wezinto zonke. Uverse 40, uverse 41, owamukela umprofeti ngegama lomprofeti uyakuzuza umvuzo womprofeti. Nanso-ke indaba, owamukela umprofeti ngegama lomprofeti. Ithanda ukujula-ke kancane le. Siyabamukela abantu, asibamukeli ngamagama abo abawanikezwe ezulwini. Sibamukela abantu ngamagama ethu asemhlabeni. Ayike, ngifisa ukuthi ngizwakale. Angisho ukuthi sifuna ukubizwa ngezikhundla nangamagama asezulwini. Kukhulunywa ngokwamukela la, hayi ngokulikhuluma igama ngokumamukela umuntu. Ayicacele, mina ngidaleke kabi, angifuni ikhundla lezi. Ngangantshela ngenila ngathi umpostoli akangena ezulwini. Namanje ngiyasho udokotela akangena ezulwini.
kungena umuntu ohlanzwe ngegazi likaJesu. Kodwa uthi lo owamukela umprofeti uyakuzuza umvuzo womprofeti. Ake ngiyibekeke le ndaba. Nangumngani wakho, nikhule naye, nafunda naye, mhlambe naze nasebenza naye. Wawuyeka umsebenzi, ebizwa uNkulunkulu wahamba wayoba umprofeti. Umprofeti lo muntu kuwe, noma umandla, noma wesipho, hayi phela umprofeti ebandleni lakho hayi kimi, usulahla isibusiso. Uyayibona lonto? Owamukela umprofeti ngegama lomprofeti uyozuza umvuzo womprofeti. Siyangizwa ke manje. uJesu waze wayibeka le ndaba wathi akabe umprofeti umuntu endaweni yakubo. Njengoba uJesu wayengamukeleki ukuthi uyindodana kaNkulunkulu endaweni yakubo, babevele bethini indodana yombazi uJosefa lo, thina siyamazi uJosefa. Mfana wami siyamazi uyihlo thina, ayikho into ezositshela yona. Futhi siyakwazi ukuthi awuyanga esikoleni awufundile, kanti basho indodana kaNkulunkulu, umnikazi wegole zonke. So uthi uJesu yamukela umprofeti ngomprofeti, uyothola umvuzo womprofeti. Owamukela olungileyo ngegama lolungileyo uyakuzuza umvuzo wolungileyo. Siyahluleka ukumukela abantu, sibakhomba amabala. Ngake ngakhuza ngelinye ilanga, yekani ukuhleba inceko. Iyeke ukuyihleba. Inkinga yakho uyihleba nje ngoba mayikhuluma uthi kukhuluma yona, awusho uthi kukhuluma uNkulunkulu ngayo. Uthi kukhuluma yona. Bese uyaphuma lapho umuntu uyamhleba. Ungayenzi leyo nto. Uma uzibona ukuthi wena usufinyelele kulazini iqiniso kunomholi wakho, ngoba ikhona yona leyo nto. Mhlawumbe usuzibona unezinto osuzazi, osuthi uma umbona enza ubona ukuthi wrong lana la, ngeke sikuvimbe lokho. Hamba ukhulume naye, hamba nibonisane naye. Uma engafuniki ukuboniswa, musumhleba, musukumkhuluma kabi, valelisa uhambe uye lapho ozofika ukhule khona, ngoba uzibona wena usukhulile kunaye. Ungazidaleli isiqalekiso sokumhleba, ungazidaleli isiqalekiso sokumgxeka. Ngiyanicela bazalwane, kwisiqalekiso lokho. Imamukele umholi wakho ngegama lokuba umholi, uyozuza umvuzo wokuba umholi. Awuyazi mnandi le ndaba. Yamukela umpostoli ngegama lokuba umpostoli, uzozuza umvuzo wompostoli. Kodwa uJesu uyayicacisa lento. Yeke ukwamukela umuntu ngendlela yakho angeyona yena. Banikeni indawo yabo befundisi. Khuluma naye, singabantu bazalwane, nathi siyona siyaphazama. Khuluma nami ungibonise. Kodwa manginenkani ke ngingafuni ukubona, ayike usuzohamba ke uthandaza ucela uNkulunkulu akufake ebandleni la uzokhula khona, ngoba lana usakwazi ukukhula. Uma uthi uyambonisa akasaboni. Ake silibheke lelizwe kwizenzo noma singakaqedi la. Izenzo 20 ukuthi umsebenzi wakho ukubonisa umfundisi. Izenzo 20 verse 28 lithi ziqapheleni nina nomhlambi wonke anibeke kuMoya oNgcwele ukuba nibe ngababonisi bokwalusa ibandla likaNkulunkulu azuzele lona ngegazi lakhe. Ngakho ke ziqaphele ungalimali. Uma uzibona ukhulile kunomholi wakho ebandleni, lithi lelizwi ziqapheleni nina nomhlambi wonke anibeke kuMoya oNgcwele. Ubekiwe uMoya oNgcwele kuleli bandla, ngakho ziqaphele ukuba ube ngumbonisi wokwalusa ibandla likaNkulunkulu. Kusho ukuthi ngamanye amagama unikezwe amandla okuyohlala phansi nomfundisi, umbonise ukuthi yini le wena usuyambulelwe uNkulunkulu ezomsize kwaluseni ibandla likaNkulunkulu. Mawuzovela uphuma ubaleke nje,
igazi lalomfundisi negazi laleli bandla lizobuzwa kuwe ngoba wena ukhona usukubona bangakuboni usiyabaleka. Hamba uhlale phansi nomholi wakho. Ziqapheleni nina nomhlambi wonke anibeke kuMoya oNgcwele ukuba nibe ngababonisi bokwalusa ibandla likaNkulunkulu azuzele lona ngegazi lakhe. So uyolwa nawe umholi uma ibandla kwelakhe. Kodwa maye kuyingeli kaNkulunkulu, uNkulunkulu usinika amandla ukuthi sibabonise abaholi bethu, sibe ngababonisi bokweluswa kwebandla likaNkulunkulu. Yazithanda ukujula. Ningangishayi befundisi bami. Kodwa ke sikhuluma iqiniso la elimile. Ayilimile lona iqiniso. Asinalo ibandla khona walithenga ngegazi lakhe. Asibavumele abazalwane bazosibonisa masiduka ngoba benze izwi. Izenzo chapter 20 verse 28. Angisaqedanga ke lapha ngigcine ngikhuluma ngo41. Ake ngiphinde ngilifunde ngokuvuma kweNkosi. Sengiyoqala kwelilandelayo verse 40 no41 kaMathewu chapter 10 uthi onamukela nina uyangamukela mina, ongamukela mina uyamamukela ungithumileyo, owamukela umprofeti ngegama lomprofeti uyakuzuza umvuzo womprofeti, nowamukela olungileyo ngegama lolungileyo uyakuzuza umvuzo wolungileyo. Siyambonga uNkulunkulu. Ngiyacela siguqe sikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga, siyakudumisa, siyabonga kakhulu uNkulunkulu wethu ngenkonzo nangalokho esesikuzwile. Kwangathi singaba ke abenzi bezwi njengoba ushilo kuJohn 7:38 wathi okholwa njengokusho kombhalo esiswini sakhe kogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Sisize Nkosi silenze izwi ukuze kugobhoze lemfula yamanzi aphilayo. UJesu KRISTU Inkosi. Amen. Siyambonga ke, siyamdumisa uNkulunkulu kakhulu. Baba uNsibande ovalelisayo. Ngithube nosuku oluhle. UJesu KRISTU Inkosi.